Basale beshaqekile abantu ababona isigameko eMaritzburg ngesikhathi ke usamatekisi edubula ke omunye wabashayeli be-Uber. Sawubona kuphi na Uber kufanele khona lombuso njengamanje okubelela uyena ke uMathindo Agcobo Stomps umqamela mehlakha abanye baqhamela amathos. Kana wethu ngabe usuku lakho lokuqala uthonze show ukuthi uyasubscribe, uyalike ebese uyayilinda ividiyo ziphele ebese ke kuyima ucomment. Njengoba ke nganza kwethu sikubikela lezi indaba zokulimala ke komunye wabashayeli be-Uber lapha ke eMaritzburg. Kubika ukuthi ke insizwa lena engazi ukuthi ababona babe nongaboni ngasolinye no driver ke wayo ke itekisi kwaukuthi lowe ubuyehla ngoba ke bekade sebenza khona embonini mhlawumbe itshela ukuthi khona angakwenza kanti ke lo wetekisi uzokhipha ke isivikeli sakhe ke ebese eyagadla ekuyila khona udriver atholele khona esibhedlela. Zamile ke ukubika njengoba ke ubaba uNongalo ehambe waze wafika khona wafike wacoshela thana mangabe coshela ke kwavela ukuthi Africa my continent, Africa my home, say Africa, say South Africa last khona. Umkungundlovu ke last khona kwi district eMaritzburg. Into enzekalayo indaba ezimbi okwashingeni awusithathe usibeke kwenzekeni namhlanje kuntambama manje ilanga lishona neindaba ezimbi. Nongala sibonge nokuthi sikumele phezulu mase kunento evelile emphakathini njengasesport South Africa. Yes. Uzozo ukuthi sekwenzakaleni. Ngabo 3 4 towards 5. Yes. Sikhona ngale drop njengoba wazi ukuthi mina ngingaphansi ehailing lezi imoto ezihamba ukubizwa ngamafoni. Yes. Kungena ke ifone ithi hey sekunesigameko sesenzakalile kwenye imoto zenu. Kulula ke le Maritzburg identify imoto zethu sekwabalula. Yes. Sengithinta koza kwethu hayibo nawo bayangithinta hayibo kunemoto kuthiwa khona sekwenzakalile sasithi no asilokhuze Nongalo ake sithole ukwenzakalani bese ngidrive ngiye ku-East ngoba kulapha ku-East bese ngifonela umfowethu lo ushanga ukuthi hayibo angiyiboni le moto ephuma ngayo kanti ngifike late emva kwesigameko sebemthathile umfowethu bamphuthumise eklinikhi. Yes. Ngokukhuluma nomfowabo ofike ngqo esigamekweni nombonile umfowabo ephangalala. Umfowethu uhamba ngo-7 seat. Ngokomlando kamfowethu uvela unomlando kusebenza emakhumbini besanda ukusijoyina la. Oh yeah. Bese ngeke sesithi isikhathi so kusho ukuthi uma uvela usebenza erenki angasuka ukuthi wayena nasemarenki baye bebavakashela abafowabo kanjalo. So kusho ukuthi kuyoba nokungaqondani bese kufanele kube khona odlulisa omunye kudriver wekhumbi nalo ka7 seat. Lo ka7 seat umfowabo ngamandla wehlile umuntu okhuluma nodriver wekhumbi ukuthi bedlulisane kanjani. Engathi lo wekhumbi la kakhiphe khona isikhali wayesenemba lo ka7 seat walala khona lapha. Usona leso siphithiphithi engathi kuqhamuka umfana owayekade esebenza naye usicabha wakhe esisemakhumbini wathi no ngiyamazi wamthatha mfaka khona emotweni yakhe le 7 seat wamphuthumisa lapha e-East Clinic la bafike bamnyanga khona kwesikhashana ukuthi aphuthumiswe eGrace nokuyila efike yaphangalalela khona eGrace esibhedlela. Sibonga kakhulu nje sama ihela naseMaritzburg ngosephethe kwasehlela ngesimo esibona ukuthi mhlambe kube ukuthatheka ngamawala Nongalo. Yes, yes. Into ebingalungiseka khona ungaze kuthiwa ufuna izimo khona nje basiphila sabantu. Yes. Into ukuthelo yethu ayifani. Yes. Kodwa siyasingasho ukuthi akuze kufuna umuntu. Yes. Siyakufisa ukuthi umndeni uthole isosha. Yes. Ududuzele umfowethu ebesebenza naye nabafowethu bonke basegaqele eMaritzburg. Sibambene kakhulu. Yes. Makudlula nje omunye wethu kushaya kakhulu ngoba dolobha lethu lincane sazana kakhulu. Yes. Sisemanzini cishe evikini sishiwa umfowethu wesithathu kodwa noma laba ababili kugula kodwa sisemanzini impela le Maritzburg lokhu ke sekuyashaqisa kakhulu. Yeah. Sekuyashaqisa kakhulu ngoba into zokulimala kwabafowethu ngesikhali la ku-e-hailing zinhlala ivele ubone ukuthi ezinye zezinto kusuke kungalungiseka akusengasho ukuthi akufuni ngoba
kuyaxoshwa Msweti. Kuyaxoshwa. Wena-ke ukahle ngoba ukhona kule mboni Yes. ugxilile kuyona. Ukuxosha nje lokho sikuxoshayo kusingasho ngempela ukuthi mase kukhona osekugxobekile Yes. akangakhulumi. Yes. Isimo nje sesehlakalile. Siyafisa ukuthi umenzi wobubi hlamba ake sicacisele ukuthi yini ngempela lemlidele Kulesi simo. kulesi simo. Siyacela nabafowethu ke la be-mainstream Yes. ukuthi hey si-approach-a i-festive season kanye sesikuyona. Yes. Izinga lokubekezelana futhi siyacela. Lethu ukuphakama. Lithi ukuphakama ngoba i-traffic izoba khona. Yes. Amadolobha amanye mancane. Noma ngasekho le Maritzburg kuphela ngoba Yes. into ekanje uzizwe nakumanye amadolobha. Hayi ubani usephume wenza ukuthi enze ukuthi. Amadolobha ethu mancane, iy'ndawo zokuhamba, ingqalazinda ayakabi ngesimo sikakhona ukuthi sibekezelanini bafowethu. Yes. Dlulisa omunye nawe udlule nomunye adlule ukuze sonke sifike emakhaya sibone u-2026. Siyabonga kakhulu Africa My Continent. Sithathe sizolokhu sixhumana nawe-ke udaba-ke lokufika eduze kwefamily ngoba kwamanje sisazokhuluma nawe mhlawumbe bese sibona sikhulume nemboni uSantaco sizwe ukuthi bona bathini bese-ke siyosilida-ke indlela ebheke kwifamily ukuthi siya kanjani siya nini kodwa nje okwamanje sathi abantu bonke abathintekayo akwehlangani ngehliyo abalale ngenxeba okwethu kusekubhonga nje emswaneni sazobhonga einsizweni neyintombi ephethe lo msebenzi ukuthi awu kwase kwehlisehlo laselivala ilanga lishona ngesigameko tshela abantu ukuthi ubani kuphi ngoba phela abantu abakwazi ubani lo okhulumayo ayi sebenza ngazi abantu bangazi ngijwayelekile igama usibangani isibongo ngwakangqongo ekhaya kusemsinga emabomvini isigodi ngokuqhuba-ke ngila eMaritzburg. Yes. Ngisembonile e-hailing. Yes. Kunobhala ngaphansi kwenhlangano ebizwa nge-Regional E-hailing Consortium. Yes. Ngizokhumbula umsweti besikhona lapho. Ukhona eThekwini. Ngizokhumbula eThekwini. Ngakuzibuza imibuzo eminingi. Eminingi. Yes. Ngiyiphathi ye-tax team le-dealer nalama permit okuyiwona alungiswayo. Yes. So ngikhona kulelo committee. Yes. La kule region njalo eMaritzburg kuhlanganisa nabanye abafundi baseThekwini. Yes. Simino unobhala wakhona. Siyabonga kakhulu qhawula kithi. Asibonge ngwenye. Njengoba ngishilo ukuthi sisuke sibheke uSantaco sibe siyobheka ekaphudo omdala ngayo ukuthi bona bathini njengemboni. Ngoba ngixhumalele nomndeni khona umfundisi njengoba ngiza ngala ngimthintile ukuthi sizoza ngakuwena kodwa sizomthinta futhi mase sisilandele esinye Esigaba yes. Isigaba nesilandelayo. Siyabonga kakhulu nje nongabe kusondele eduze kwethu. Nokwenza sure ukuthi igameke kanje ziyavela emphakathini ukuze zingaqhubeki ukuya phambili. Siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu. Thank you. Thank you Africa.